ubusike bumnandi bonke bayibuza ngathi wathiwa wobani bona la bashaya ingoma emnandi kangaka uhlayo indaba nginokuyilahla iyayibona ne nginokuyilahla awungifaka street ungifaka isisi ungangifaka nqa okay ayinqondo makanjalo baba wami baba wami nawala majita basagcina nini yo basaphila nje labana and manje bafika ngoba nivilile asifake into nabanye abantu mara nizwele gigi bakhuluma ngaya ngithi asishaya izinto ezimnandi ngiyabona awuborayisi ngikhuluma nawe ingane ngazi ukuthi ngaqala kanjani nganiyithose ini ayikho kanjani kwenzakalani hayi yini le hayi wena sengisuka futhi khuluma lethu abuya ngiyeke wena kwenzela bafethu siyaqabana kade kuyingane esixabanisayo ngoba ingasekho nje nanamanje siyaqabana akanyelunga izinto zenu hayi bekuyikhumuleshe ngiyazini ngiyaphuma so what's it like getting like every time like Tina must like if we are called the wind mbona uphumile sinin hey ngamone jabule nokali hayi man uzababila ngenwa wena mawumthulisa uzobheka umuzisi uphumla kakhulu hayi papa imake mkani chance yakho ukuthi uthole unkabi manje phela manje lo laba boyithuse beqala chance yakho ngisifuna isinyama mhlawumbe sasaleke bafethu kanti bapha abanye kule phela sikhuluma leyo kodwa yasagcina sikhuluma ngayo ngalena nabo ngibonile umngane wakho ukuthi uhambile tetema singasambali ke yena abanye baphi phela laba abanye singabalanda semakhaya mele basheshe ngoba isikhathi siyasiphelela phela if nakho guys masingabatholi emakhaya kuyaphoqa ukuthi nathi vele sishayelele mission ngene ya hayi ngoba sishaye bengazi sithole imali bayasibambezela bayasibambezela imali kwamele isikhathi sithole siyaphela manje kumele senze into yethu nakhuluma lapho yazi guys ngezi ngasiphaphele wazosijwayela kakwe nale phondo lakho le 50 cents dawa ngalathi American talk intwana yami bafethu angazi awu dubla Maletheke yabo. hayi man tena umelile Niwe ave manje.
wena nje bomfu. Bengisayofundisa udubula ukushela la. Hey, phela le ndoda hey. Ayikwazi ukushela wena. Ngithi mina hey dubula. Ashela into ubi ukuthi sawubona uyayibona le ngane okuthiwa uzenzile. Ushelayo uthi sawubona zenzile ngisacela ukubuza ubani igama lakho. Hayi idubula. Umthwasise lapho umfake lapha. Hey ngiyadlala abafethu hey. Ninkinga phela la. Nini kuthanga. Bengiye inyanga yodumo lapha enokudla ibona. Ungale bafethu ungitshela ukuthi umphefumulo kabafu kabenje. Ulapha hostel enokudla. Manje ngiyaxaye ngoba ubafu washonela esibhedlela. Makuthiwa ulapha enokudla emaya yaza ngazi kakhulu ukwenzakala. Manje inyanga yodumo uthe ngithole isidumbu sikaNkabenje. Emva kwalokho uyobe esengenzela uNkabenje umkhovu khona sizokwazi nathi sinqobeni izitha zethu bafethu ngoba sinezitha. Hey shubile madoda hey soze nivumelani nale uthini ma utata yazi ukuthi utata nivumelani yaniphambanisa nje kokuqala madoda kokuqala kunento enilibeleyo ngam mna umuntu kaThixo umuntu wenkonzo sebenza ngamanzi ngathandazela abantu imani ngicacisele nje lento ngoku xa nizawuhamba nimamela zonke imfungu sithethwa ngalamagqirha ngalamaqholo obuxoki apha esithubeni nibuye nizosixelela thina silwelwe ngumoya womntu ofileyo ayisoze naphi na mna ecaweni yam yazi silwelwa nguThixo ndiyale nto ndithethayo amanzi kaloku awazi uthola Thixo uNkabenje xana ufile qha ayithethi into bathina sizawulwelwa mina. yes man cha yazini unatata yehlisa umoya ngoba manje le ntshebe yakho le sosiyishefe man niyadlala wena madoda apha sithetha ngomntu hloniphani ukufa anihloniphi ukufa nini igcwele umsangano apha entshongo sangcwawe nje mina wena umdala ngoba mdala ukuthi Sikutshela amasiko wethu la. Sikhuluma ngesidumbu kumele sitholakale thina. Wena uzositshela ngamanzi angenaphi? Hayi awukahle. abona madoda kahle. bani zawuqhubeka ngenze lento lenzayo na nisophinde ningibone ecangweni kanti phela nawe tata niyabona manje mfowethu losithetha ngayo indoda indala kanentshebe iyakhala sesikushebele ntshebe ngalommese Usiko lethu. ngiyadlala kodwa niyabona imali Nithi akuphumula amanzi wakhe la emehlweni. xola tata hawu nimoshile man Kabenje. uyathina ekhoneni elicela umsangano ubufungu bento buphanye senzeni thina ngalonto ngoba buphanye ngoba buthethayo sinazo thina izandla zokulwa izimpize nabo thushwathi bayahamba besitratweni wamabalengwe kutheni singayi kuba cebo lakhe izintsha ezabuya umfowethu ibhizi nangeba amaqhole namagqirha ningamadoda bayinza izintsha kodwa madoda niyabona ukuthi utata uqinisile Awukahle nawe. Lo muntu abanekhaya sinakho ke futhi ngiyabonga. Lo muntu lo uzositshela ngamanzi uqinisile asilandeni lamajide lawo uthusho kunini kodwa kuba sesihlasela ngithi ngisithule kakhulu amajita lawa sowathola kahle phela mase simtholeni Kabenje wawumkhovu ebese sitholela bona ke thina sikubamba laba ngizimele lapho simele lapho kahle yabo inkabi seyishiyile inkabi simele lapho niyabona kodwa ngoba bafethu ukuhamba utata nje utata uqala thina usekude kakhulu oqala siyinkabi inyanga le siyana awungitshela ukuthola umuntu ngamanzi siyoqinisa siyoqinani bafethu asihambeni bafethu siyeni inyangeni inyanga yodumo siyitshela sifuna ukuqinisa asihambeni siqinise ke bese esenzela lento asihambeni hamba namanzi wakho. Machita, les traînes.
Ya yo kuningi ngilindile la ngibhizi hle ngiyi-1 kanti nikuphi? E22 ePondo. Ngiyenzani manje lapho nina? Ngiyaphukuta. Leposi elikhona lapho. Ayi lena yahlaya yazini ithini lenzo. Ya manje shila sizomela kusasa yabo. Ya ningayenzi lento enibhizi nobhukude eJoske hayi. Ngamfethu phela ngiyahlaza manje ngizakanje. Ayishape na stress. Lo mfana kushuthi wasebenza ngempela. Amthuma wathumeka umfana wakhe. Akumele ngimbone. Ngisuka umnikeza nje okuncane ngimbonga umfuthu. Basebenza ngempela la. Hayi. So besiqedile futhi. Elanga seliyashona manje. Selingaka. Hawu. Eshenkabi. Izalo. Hawu mfowethu. Saphela. Hayi kaphela. Hayi. Yini manje? Inyawo zami basha futhi ngathi ukugijima kwenze njani? Ngingene embilini mfowethu ngempela. Senjani zami? Akho-ke phela. Kodwa kuduma isiginqike la ke mfowethu. Kwenze njani? Wosana. Khuluma nami. Bathethelele baba bakwazi abakwenza. Yini zami? Mfowethu ngimbona esaphila kubaba makunjena athi ngicupheke nawe la mfowethu. Uyawuthini? Ngimbona-ke esaphila kubaba mfowethu ofungele esangweni. Ya. Nakho-ke mfowethu aze ngishawa ipedi mfowethu. Ipedi. Wavela wathula uthini ushaya ipedi wena? Ngishawe ipedi mfowethu. Kanjani wenzeni wena? Waba yindaba endekeleyo mfowethu. Yini khuluma nami mfowethu sibone senzani. Ngithi ngiyancoma-ke mina mfowethu. Uncoma ipedi yini indoda noma umfazi? Mfowethu uthando mfowethu lungigilisa imikhuba-ke manje mfowethu ngingena ehlathini-ke ngiyayilahlekisa. Yini ubona intombi? Ngiyancoma mfowethu khona la awungibuke ngi-right. Ngiyakubona u5 fingers mfana bakudlile kodwa. Ngu10 kuthi ngihleke mangiphuma. Mfowethu ngu10. Cha okay uyamazi lo muntu okushaya. Ngiyamazi ngishaye lo mjido lo ama-brain node lo. Ipedi phela leli ngifuna nje sililande mfowethu. Singene nje kusazibonkolo mfowethu phakathi manje noma ni awunamanje ngasuka. Hawu bathetheleleke abakwazi abakwenza. Hey machimbos, gents. La ufike nje usiza abachimbi. Hayi ngani ijongo. Ya ngapi? Right. Ya mina ngibafika. Angibona nguthando mfethu. Uthando amantombazane. Sibuza kwesifazane, yasibona sikuthi yazi le ndawo sawondela la sibuza kwesifazane. Imani ngifuna umntwana sekhaya mani, umntwana mani bafethu mani cela ngincede. Ayish. Wapha kanjani? Ayish uyahlupha uthando bafethu, yamhlupha bafethu. Abafethu ngithi ngizazise obaking lana nje yazi. Ungangiphuza nje. Lo mjita lo sibiza ngezinja manje. Hayi man majesi come on. Uthi kwenze njani? Khala ngani kanjani? Hayi man ngifuna umntwana sekhaya man uthando bafethu. Kwenzakalani ngale ngane yakini? Hayi man uthando uyangihlupha majesi uthando. Ayahlupha sibe. Asala lendlini. Like yabona bakhona abafana abahleza nabo abafana bama-brain food labo. Ngathi brain food nje ngasawugqoka yini hamba ngigqoka manje ayazi bafethu. Khululeka wona ngizomthola manje ngizomthola. Ya sokusiza ukuthi simthola kodwa kumele usihlawula ngebhodlela phela. Hayi ibhodlela. Ibhodlela phela. Ibhodlela. Hayi mai ayineflow manje. Ngicela ibhodlela. Bodlela mfowami. Jameson. Angithi ngathenga ipisti ilaleni igolini sisa-relax amajezi. Simphupho wasemaka somahlale yathi. Usishana ngesikhathi. Hayi bafethu. Yabona nembuzi kumele engene esibayeni ngasiphazamisa phela manje. Kunebhodlela. Ngisho nebhodlela. Asiyidli mbuzi bafethu. Ya sikutshelela lo muntu ufuna ibhodlela. Mase ngasinika ngebhodlela phelile. Hayi namajezi nawo. Amajezi lawa kanjani kanje? Hayi ngithi ngiba into ngimcheck endlini maybe khona. Hayi uthando yahlupha.
Khamba kanjani mfowethu? Sa ngicabanga. Ukuthi lolu sizo nje lezi inkinga ezisihlaselayo Azona ihlala ziko. Ubuya. Ngibuya kude. Ngifuna sikhulume la. Ngendaba ebalulekile. Kunomncintiswano bhuti okhona la engifuna ukuthi sifike kona simoshe. Yazi nama ngizwanga kahle kodwa ngizwe ngathi kusobe kukhona amapansula noza kwethu abamabhica. Kukhona nalaba abanye nje esingabazi sisilahle nawe uyabazi. Bayabe khona nawo. Into engifuna ke lesi sidingide sifike senze ngokwethu bese siphuma futhi sigadla. Sigadla nenda ngomkhonto. Simoshe. Hayi cha, yabona ke mabuzo nje kanjalo kwethu. Uyingane encane lezi angazi ukuthi sizotshela kanjani ngoba le nto lana ngifuna kube khona abasalayo lapha ukuthi bufa bana kufubani ngoba ngifuna lapho kufike ngiqongqoze khala ubhubhu bakho. Uyabona ke kulokho magebe. Kodwa kuyedwaba. Wemagebe. Uyabona kulokho ndaba ezitha kugidele kumina. Ngizokhuluma nabo mina. Ngoba batshela njengobhuti abomdala ngikhulume kibe insizwa. Hayi ngiyakwazi mina ngiyakwazi. Uyangazi sobona la futhi akezi njengamanje sidikelela ezansi sibonze ke uyongishayisa lamabheki. Awuthi ke Uthe ulapho lomcimbi uzobula bukhona la. Awu sife kwakho. Magebe. Ngoba la sami lezo. Sami. Ona uswa wena. Hayi, madoda nayo. Imoto ithengisiwe imali. Hey. Mama, imoto ithengisiwe bona sana. Uzobabhuti omdala ozolungisa lolo daba lolo. Bafike sifaka ubhuti omdala njalo endabeni zethu. Bafana basemshwalense. Phela. Nohlala nikahle phela. Sefike ngaphanqaphi inkosi yohlanga inyakanyaka isikhonza khonda yini kwaze njalo. Bona bhuti. Hamba nomfeshi lawo daki uzohlupha. Hayi ngoba uzohlupha. Thina sidakwa khona. Thina sikhuluma indaba ukuthi le mali sihlukanisa kanjani. Ya ngoba imoto sengiyithengisile ngathi ngitholile. Okay boys. Imali phela iyodliwa nayo izihlwane ezinganti. Mama le bhiya. Zalani phela khona imali enizothi. Sifuna ukuhlukanisa imali yale moto esiyintshontshile. Sifuna ukuthenga into zethu. Khona ke into ekhona. Wena ncangwe. Awuthi kamdwebo udwendwe. Yazi bekhona. Lala. Yakwazi ukuthengisela ikhanda boy. Yakuthanda futhi owakini. Bekani machance. Kunomuntu okhona. Umuntu. Ufuna futhi Senzani thina ngemuntisalo ngoba sijive ibhodi. Thina kana abe nasibona nini. Zip. Shayelani bheka, ilela yini? Hayi le ngoba le. Umuntu khona. Engifuna sifike kona. Anolalela phela. Senze izinto zibe hlanga. Yangizwa. Zibe njani futhi? Dalo dabeni. Uyathanda Uyathanda ukuyalena le yeba kakhuluma into eqondile. Uzobiza ngamagama lonke yena namhlanje wafana bakithi. Khuluma into eqondile. Awugqoke lapha eziyesigqoko khona. Ijangiwe le nto le. Cash. Ithe bang. Athi cash. Patas. Mbuka amaphathe efika. Ngombololo. Leshingayo. Yampuka baba Ntsangweni. Kunomncintiswano khona madoda engifuna sifike kona senze smash. Noma kanjani madoda ngiyangithemba. Nibancane kimi nibade kodwa ngama weight. Kodwa engiyifunayo senza noma yini ngaphathi kwalokho. Imali ngithini ke? Khuleka ngaleyo mali. Mana ikhona imali lapha. Yabona into ekhola lapha. Sana nikhuluma ngemali nanayo. Mana bhuti ngimtshela. Unokwazi phela ukuthi yini into Amafoni, laptop, imoto, imali yakhuluma. Mawubala imoto yakho. Umuntu oshadile simphucu ucwebe. Bhuti ogolozayo. Wenziwa njani? Wena
Ngoba mina vele mesingimlalelile ufuna wonke umuntu ebe nowakhe akamnqumile ethi mina ngimnqumile usibani bana ngeke Woza. Sikondaba ezini. bafala basemshwayezo Asisabe umuntu. Makeba ebhuti ngoba vele mesengilalela ulimi ethi Chantrupula asamile ngikhumbule beauty mina hayi sangothi ufala Chomi yo. Ish. Nithini? Yo chomi sisanga nokuya. Ish mara yo abazosixola sesobabona. Hayi sobabona ngenye ilanga. Hey chongeke. Hey. Ya bantu abasembona. Ninjani? Siyaphela. Nabantu awonye. Cha. Hey. Yazi mntanami uma wakho. Akasekho. Hey. Akasekho. Nenzelwane ekhaya ke. Ayakasenzela lutho. Hey. Lutho. Wena umngani wakhe. Umngani. Anoza ke mina izongibona. Mhlambe nini? Ngihlala lapha number 5. Wena ngani? Yeah, ngihlala lapha number 5 nize nizongibona. Noba kunini nje sivele sini. Yeah, nawe kukhona into evela kodwa uboza anoza nizongibona. Size sibabili. Yeah, inhloso yami ukunisiza abantu abamayi ngoba nathi sengibona into. Manje ke imali Hey, wakhuluma ngaleyo nto hayi ekhaya sikhanyisa ngo100 rand ngeso. 100 rand. Yeah, siyakuhlolela nje. Okay, 100 rand. Yeah. Okay, so Yakho abantu abami. Benganiphoka qhubekani nengxoxo yenu. okay, sawu. Mzala. Hayiwanda so. Hayibo. Hayiwanda ubana basikana ukumbona nje, hayi. Sohlola. Abantu lami mele lapha sifike shena, hayi. And kumele sizofika sisize, hayi. How yazi ayiwani uzothini lo muntu lo? Ayiwani nje. Lokho uzosisiza nje. Cha senda. Nihlekani. Wena Rastaman namaphimpulo wesigcwagcwa ungazongijwaye wena neduku ngathi manje uyosona like anisaphashanga nihlalele zona vele la nisamele why singayishumbisa imali nje nebhola zakalani bafethu sala kanjalo wena Bonke bayibuza ngathi wathiwa wobani bona la bashaya ingoma emneni kanga uhlanye uma ngase ngangena kule ndawo enkade ngiyifuna bona manje kumele ngithole ngikulo magazini sakho endla kodwa kumele ngithole indlela yala ukuchazela awu ngaza mina 7 usibhakela bese shayithisi kuthiwa umama lips ngesilungithi la fight uma hope la beja uthi ngabe ngisaqedelela ngoba ngijabule kakhulu awu suka ni